Sisonke magenge nami ngule nganayo ubaba. Sisonke magenge nami ngiyalala ngingadlanga. Sisonke magenge wangishiya nami bengimthanda noma ngenayo imali ngakhala solo ngiyathandaza. Nami Hey, ngiyafisa ukuphila. nkosikazi. Hayi, labantwana solo balele ngalesikhathi. Hey balele mani laba ngathi ukuthi baconze kuthini ngoba phela kumele kuhambe kuyiwe esontweni ngathi bakhohlwa ukuthi namhla isonto. Hey kanti-ke nkosikazi, hey namhla kude umuntu osalela ekhaya. Sonke nje siyesontweni. Hey nami angisati mani babe mani. Hey labo ntwana balalelanga lize leshobelanga le. Nakungunosipho yena. Hayi cha angisati nje. Ulala nje alivila nje ulivila vele lo mntwana lo. Hey cha shem. Yabona mara nakumfana wami awukahle yena shem awugood. Hawu konke ngiyakubona nje mina. Sihleti lana singumndeni siyas discuss mara nosipho ulele lelivila leli. Nosipho! Nasi! Yasisasela umfana lolivila mani mina angisati. Uye esontweni kani wena? Ye, ngikhuluma nawe. Hawu. Ngivula inzalo nesonto. Hayi ngeke nje litingo nani kani nawe? Bese litingo. Hayi umuntu akhuluma nabo manje ngidlima. Hayi she. Hayi. Hayi ngeke nje. Mama, nawe baba sanibona. Yebo. Angiboni ukuthi mina ngidawuye esontweni namuhla. Ngithe litingo. Eish. Nami ngicabanga ukuthi ngihambe ngilala ngeke ngikhone ukuhamba. Hey, mina ngibona isiboniso ukuthi khona umuntu osala kula kuleli khaya. Namuhla sihamba sonke siye esontweni. Angathi nje mina nawe uthi uyagula wena. Angishido ukuthi wena nkosikazi uyamtotosa lo mntwana lo. Uyamtotosa. Lo lamathekula. Ngasho ngathi iqinisa strobho la lo mntwana. Hayi, mina ngicabanga ukuthi khona mfana lo sala kula leli khaya lami. Lami leli khaya khala sami sicathulo. Namuhla sibonisa sonke siye esontweni. Angisathi mina nawe uthi uyasala wena. Hayi futhi abantu abanamhla bangihlulile. Hawu mama, shem mina angifuni ukuya esontweni, angifuni. Hayi mama, shem yathi. Hayi, eh angifuni mina ukuya esontweni, angifuni. Kwenze njani? Ngikhuluma nawe suvuke. Hawu, sewukhona ntombi emanyamvusi. Hawu, nkosi yami. Make mani ufuna ungamkusheshe umvuse ngoba phela insandvokati le. Insandvokati yami le. Vukela wena Lusi wena ngikuvukele kucala ngimfana mara wasonulele wena. Vila leli. Sewugula litingo, nabathi usokhuluma nje. Hayi livila. Namhla wonke umuntu wesontweni kude nje umuntu osala khaya. Uthi ugula litinyo ukuthi wena kani ngeke wesontweni namuhla. Hayi bantu bami sokhulumile baba elikhaya. Akusala kubanjalo sisukumeni sihambeni siye esontweni. Nami ngiyafisa ukuphila le mpilo I pray for. Ngene ebhenki ngishayelwe moya check the payroll. Fonela uma ngisima ngihlangabeze airport. Fonele no sister. It's nice to be here. Kumnandi ukuba lapha. Nice to be here. Ngiyabonga bazalwane lolo bengaphambi kwenu kumake mfundisi. Siyothanda kwemukela babe mfundisi ngengoma asukume sikhombise ukuthi sijabulile kuba lapha. Ngiyabonga bazalwane ukusupporta. Amen. Thina samukela ubukhona bakho sithi nyakana Mama, ngitiseleni la. Thula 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 thula. ule ule nyamela Ngikutshelile mama. Bethole teng ga nta phola teng thula. Ngikutshelile ukuthi angifuni ukuta lapha mama. Hayi. Kahle thula mfana qinisela qinisela. Praise the Lord. Hey bazalwane ngiyabona mani ngathi inkosi yami. Ya sigcoke kakhulu. Asigcoke kakhulu kanjena bazalwane. Hey kona inyanga yabantu abasha nkosi yami iqalekisiwe. Hayi iqalekisiwe impela. Hey nami ngumfundisi namuhla hey. Vuka nje nemandla lamaningi kakhulu. Hey ya ngisho ngathi ibandla litaba nelishintsho namuhla. Ngisho ngathi insha yonke hayi itawunyusa amasokisi impela. Hey ngibongela kakhulu unkosikazi nkosi yami kungisukumisa. Angisukumisa nkosi yami. Hawu sibonile. Kahle manje. Usuthi bambe kanje. Hawu. Boniso sokubamba sikhathi wena ngoba manje uyayibona le nto ayisho ukuthi lona. Ngasho manje uzomfana lo. Akalithandi isonto. Lokunqanda vele. Hey. Basho bathi umfundisi amdala umfundisi. Hayi. Hayi, kona uNkulunkulu wamcalekisa la. Bathi ungono nanamnono Nkosi yami. Enono. Hawu Nkosi yami ungafuthi ibhuti wakho. Bhuti wakho. Eh. Hayi. Hawu bazalwane ngiyabonga Nkosi yami ukuthi sikhona sonke Nkosi yami namakela sibuza lapha ngiyambona. Hewu ngiyabonga ukuthi ukhona Nkosi yami nemntwana wakhe la nalondini. Hewu awubasukumile impela. Hewu awu Nkosi yami babenjomane. Ngathi wena sesisele nawe wetfana. Awu sesisele nawe wetfana sisele sobabili. Hey, kubalulekile ke thina emphakathini. Kubalulekile nje impela. Hey Nkosi yami. Awu kwinyanga la yabasha Nkosi yami. Kunaleli livi leli lapha ku Isaya. Isaya 55. Hey, bathi mfuneni usenekutholakala. Angathi ke kulayisheni ukuthi ungamfuna nje ubhale photo. Hey, hayi. Awungathemba ukuthi liyawushintsha impilo dala abaningi. Impela. Amen. Awu, ngawucela yena-ke ukuthi unyoni bazalwane Nkosi yami ngicalele ingoma. Singehla ngihla ngelibunza njengelithwele. Amen. Ngiyabonga moyo ngisile uhamba nami he kumangaliswa nguwe kule ndlela he umphethe kahle sithandwa sami ha umphethe kahle moya ongcwele umphethe kahle sithandwa sami ha umphethe kahle moya ongcwele Jomane impela yabona namuhla inkonzo yalamuhla ngivile ukuthi isemandleni. Ah nami ngibonile ba mfundisi ukuthi hey hawu semandleni cobo ukuthi le nshumayelo le abufuna uyikhipha kahle. Ya hey ngigulekisile ebusuku bonke le nkonzo lena. Sokubonge. Ah hey angalali. Hawu. Angalali. Hayi yabonakala baba. Hawu ngayikhulekisa ngempela beyimnanzi kakhulu vele. Hayi vele sithi vele sithi vele semoyeni mina namaki. Hayi. Ya. Nje nawe sibonele nje. Ya ngibonile ukuthi awushintsha impilo abanye. Kakhulu futhi kakhulu sayibonga baba mfundisi le ishumayelo yakho. Ya siyayibonga. Thandaza nami ngiyafisa ukuphila le mpilo I pray for ngene ebhenki ngishayelwe moya check the payroll fonela uma Ey nama ngathi shem manje. Solo samlinza, eish angifuni lutho nje ngaye. I hope ukahle la la khona khona. Hayi nami ngithemba njalo. Kunjani sesi? Ngisenza esikoleni phela. payroll fonela uma Sawubona make nababa. Yebo, kunjani? Sesi. Yebo sengibuyile esikolweni manje. Tinjani timfundo? Ah timfundo ngichuba kahle nedinga ukuthi namuhla kumele ngihambe ngiyo-revise nemngani wami i-maths ngabo 5. Ngabo 5? Ngabo 5 mntwanami. Yebo ma ngitawusheshe ngibuye ngiyakuthembisa ngabo 6 ngizobe sengilakhaya. Phela inkinga nyalo ngaphandle kusathembeki. Bantwana bayantshontshwa left and right. Ngidudane make la kamakhelwane ngibhala khona. Uma ekhesha ukuthi akashayi 7 ungakabuyi la endlini. Angeke phela kwenteka hayi. Lesikhathi lesi kulate kakhulu angeke. Hayi ngiyala, ngiyala mina le ndlela oyikhulumako. Ngiyala, angithandisisi kahle. Hawu kodwa babe, mvumele shem, ngiyathembisa ukuthi uphangisabuye. Ngiyakucela. Yebo mama nami vele ngiyacela babe shem ngitawusheshe ngibuye. Crazy is crazy, moonlight, Ain't no money more girl who loves ya. But you got me crying like kumbaya. But you got me crying like kumbaya. Goes around, comes around. All my exes listen as I cry out loud. Then you come around, then you come around. Hey, I think this voodoo, think I saw it in a movie once. So I know you gon' fool me twice. This girl, can't you do me right? This girl, can't you do me right? I'm a KPN clip, I clip all the fake niggas who wanna dick her the liver. She more than a hoe, she my best friend, she my sister. Minute by minute, this shit getting deeper, but it's not getting any clearer. You might find somebody, but never better. Uh-huh, girl, never. This enough was dead. Your freedom is dead. Now your niggas know that. Ain't no Yebo sengiyede. Ey ngabe sengimba. Hawu ngihamba namlondiwe. Ngena mntanami. Make ngihlala khona nengane ngabe ubhekene. Hey mana ngathi nathi siyancengancenga nje nawe sodobona. Hey Make bengicela kubuta ukuthi ngingamthola Nosipho. Hey mfana Nosipho ule ekamereni lakhe. Hey angathi kuwa mara ngathi akakaphili kahle. Hamba utombona. It's enough was then. Your freedom is dead. Now your niggas know that. Sawubona mngani right. Right unjani wena? Hawu, nguwe. Ngiyaphila. Ngiyaphila. Mngani makwakho ungitshela ukuthi uyagula. So bengida ngitokucheck-a ukuthi uright. Ngibona ngiyagula. Okay mngani asitekele tokugula. Siqhubeke la ngema-homework. Sasa sibhala i-maths. Utokhona kuba khona esikolweni ngoba ngathi ngiyagula. Hayibo, ngibhala i-maths. Mm. Kuyafundzeka bhala. Hawu mngani ungangibuta lokho ngoba funa sobhala sobabili ke. Ngoba ngiyagula mina ke. Okay mngani ke. Mara lamalanga suyadlowa nje ucubisana. Hayi wena. Ngiyadlowa. Eh nami ngifuna ungiphephela nami ngigcobise. Hayibo. Wena na. Okay asiqhubeke nge-maths mabhuku. Sitofunda i-maths. Bukela lokhu kumithi, bukelani. Iyakafana osagijimisana nabo. Londiwe, ngicela kubuta umnikele ntuka mfana Nosipho phuma sekahlanya nje. Hawu make lutho mina ngathi angamniki lutho. Uneshoya lokho. Hawu make besixoxa la sesikhuluma ngema-homework. Akwamniki nje maybe koma sweet noma something. Cha maka ngimati ukuthi lo ndi unani leti nsuku uvela uvela Hayi, thosi nje kuyomele khulunywe nababakhe. Phela ngithandi ngalo mfanami. Hey, Hey, ngathola umndeni wami uphelele. hey, sawubona baba. Yebo, nkosi nkosi yazi. Hey, singakubuta nje benjani nangakade emsebenzini namuhla. Hawu kanzi-ke belimnanzi. Hey, hayi ngijabule kakhulu nkosikazi impela. Hey, sijabula kuva lokho mani. Hey, Hawu. Ngabe baphetheke kahle abantu bami. abaphatheke kahle konke nje right nje kunemumo namuhla. Hawu ngilokuhle lokho nkosikazi nkosi yami. Ewu, uright nona? Hayi, baba indzaba ngathi leti ugabula ngathi nje leti. Hawu, bakupha lithuba kanashukela. Hayi, safika lapho nje namhla bekahlanje mina. Ngicabanga upregnant nje lena lo. Hayi ke, nkosikazi. Kukhuluma leti gwabulani nje. Eh, ngiyakutshela lo pregnant lo. And la khaya lami angifuni kondla abantu lababili mina. Ngathi ukuthi nginathuba abantwana kuphela. Awubona nje sibonise wena. Manje yabona le nkulumo leyo mina ngivumelana nawe. Lo namuhla la baba uphuma uyahlanda la singamadi ukuthi uhlandelani. Lento ukuthi bakhuluma nge-maths uyahlanja. Noma ungenaphi etindzabeni tami. Hayi, unomkhuhlane walama. Umkhuhlane wamalama ungavele unawo ukuthi uhlalise abantwana uyaba affect. Kude nje namhla ngikhuluma nokuthi uhlanjisa abantwana kukho lokho. Angathi ungenwe yini. Uhlanye livila ngenhlanye uyahlanja upregnant. Sis man. Hayi. Hayi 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 ngeke mina ngisamata ngisamata ukuthi ufunani. Yabo mfana wami lo ugudle kahle. Ngithanda kanje. Uhamba ungasabuyi. Uhambe nje umuntu okhuluma nensila yakho la. Ngiyithandi le nto le nento yalo mntwana wami, angiyithandi nje neze. Hayi baba. Lo mntwana ka uphutha ukhula benjani nje? Hayi, Nanipheka umthitha kanjena nje wena wesigebengu nkulu wena nkulu wena. Akasisigebengu nje lo. Ukahle nje uthi uthandela mina nje konke right. Hamba ngemuva. Hayi hayi. Kude ngento yatha ukhula bengi. Una bendoda. Eh, kude kuba indoda la. Leti nje nakumfana mcethu. Yena bamfati lo njani? Lo bhuka selilele ngale. Umfati lo afuna bakho ufuna bakhe safika zavitsikile. Akangathi lutho angathi kuphela ngathi kufaka ipoto. Tena ufunza ngendlela nawe uzawabantwana kubantu phela phela. Imara mina ngaphuma ekhaya ngithi right. Yebo phela usekhaya kini. Okay, nabo la akaphuma ekhaya kuba right sekhaya. Sawubona make nabo besangibuyile. Yebo sisi kanti kuhambe njani khona le? Cha baba kona kuhambe kahle. Eyi nedi ingane yami bese saphazamiseka sesifuthi. Ubese yasuka uyahlanya senami ngathi ukuthi kuyini. Ya, ngivule ngasho. Khuluma. Ngathi u-pregnant akathi kahle manje. Pregnant. Hey, man, ngitshela. Eh, ngifuna utogcina samithi. Utogcina samithi, ngiyakutshela. Hayi, kuyafana noma ngemva. Lo mntwana dibambe bo, hayi mani. Ma, le lento lekhulumako. Mntanami ngiyaqala kumitha. Uyangathi nje, uyangathi kahle nje. Hayi kahle. Maki, khuta mngani wakho, khuta mngani wakho. Khuta mngani wakho Maki. Angisayithandi usisi lento le. Londiwe. Umngani wakho